Ngiyabingelela kubabukeli. Uyazi ukuthi ikhona into ebengiyikhohliwe la kodwa kufanele ngisho. Ngike ngayisho kancane kulababukeli ade bekhona. Ngikhuluma iqiniso uma ngithi ikhona into engibuye nayo eGhana. Kodwa bengeke ngikwazi ukuthi ngivele lento ngiyinikeze abantu ngingakayiboni ukuthi i-right kakhulu. Ngasho ukuthi isihlahla eGhana abanye abantu ababonanga. But ngibuye nayo le nto eGhana straight. So sengiyibonile ke kimi ukuthi oh nayi le nto iyasebenza. Njengoba ngibuye eGhana ngifethe into eyifa and ngizokwakha ngayo isigubhu sokugcina lesi sisibiza uJerusalem. Ngeke ngize ngizakhe igubhu ethi more than 50. Zobe less than 50. Kusho abantu abazobe bephunyuke bengasithola ngaso sigubhu. So kufanele vele qaqe ngibuyele eGhana futhi ngobuyela ngofuna le yanto. So ngiphethe into eserious kakhulu. Uma umuntu eserious futhi ayifuna abantu bokudlala ifuna abantu abaserious. Hayi labantu abasemidlalweni. Ukhona umuntu ukuthi usempilweni umbona uyadlala empilweni. So ngizobe ngiphethe leyo nto ke iserious kakhulu ngitshela abantu manje. Leli video ngizobe ngilungibhizi ngitshela abantu ngalento ukuthi ngiphethe lento. Isibonakalisile kumina ukuthi hayi abadala bayivumile i-right. So ngizokwazi ukuyinikeza abantu bakwazi ukuphila. Ngiyabonga kakhulu kubo bonke abantu. Ngiyabonga nesupport yenu futhi. uNkulunkulu sengathi angangisiza. Nizazozama nibone ukuthi nenza njani. NoDisemba manje abantu bonke kufanele bebonasile. Kufanele abantu bonke beyitholile imali. Kufanele abantu bonke bebe right. Abantu bayokwakha emakhaya. Kufanele abantu babe nezimoto. Sikhathele ukuhamba ngenyawo manje. Abantu babe nemizi. Abantu baganwe. Abantu bagane. Ngitshela wona phambi kwaNkulunkulu ezulwini. Amen. Ngiyabonga mina.